kuningi engikhule ngubona uma ngibuka inhlupheko yasekhaya ngibona inhlupheko emizini ekomakhelwane ngakhula impilo ngiyisongela ngithi ngelinye ilanga ngiyokhula mina ngiyokushintsha konke lokho ngoba ngangitshela mhlawumbe ukuthi angeke ngibe ngumculi mhlawumbe ngiyoba imeya noma ngiyoba ikhansela noma ngoba ngiyoba yini uyabona uNkulunkulu lenzile ke icebo ngokuthi ngifike lo mqondo wokuthi ngenze umcimbi wokucelebrate ngo-2024 wokucelebrate ukuthi sinengoma iParis eyenze kahle onyakeni nebibukeka ithandwe kakhulu ngabantu Ziphindo bemdlekeni Phakamisa izandla sithi phezulu umthandeni phezulu kanti sekuvela ithuba manje lokuthi ngibone ukuthi abantu bangisupporta kangakanani abantu babaningi kakhulu baba ngaphezulu kwecontrol ngenxa ukuthi indawo incane ngahlala phansi nethimba nabafowethu omasondo obhuti masheshisa zinsizwa zendawo engosomabhizinisi omhlonipheni maphanga nonsiki njalo njalo kwasathi bafowethu kunganjani siphinde siyibuyise lento enhle kangaka ngoba kubukeka abantu bekuthokozelile ukuza emdletsheni nangempela ke kwaqhamuka indaba yokuthi hayi ke kungakuhle kube nomthandeni summer experience so setup yethu sigale kuthanga which usuku lwesithathu lo society sirede kakhulu ke manje ngoba izinto sezenzeka i-soundtrack senzile namhlanje kuseni baningi mfethu abacula beza more than 50 abacula beza yosekuseni mfethu now camera nabona asiredi camera 1 2 3 and then ikhazam lesi i-artist ezothi mayifika uthile ngesikhathi singakanani for ukuthi idlale kanjalo ama-graphics ami lawa sizama ukuthi washintshanise njengoba ama-artist emaningi angaka so sizama ukuthi siwamixe khona lapho Sanibonani uZamile wakaLuthuli all the way from uMthwalume but icompany yami sisuka la ePinetown isiya house ngitsesha isetup yale event mina department engikuyona ngikwi-rigging lokubona lapha estage izifika ziyale ngaphezulu ama-light ale ngaphezulu isipani sami leso engishayayo ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke kuwe lutho bagoma bazoyishaya ngendlela abathanda ukuyishaya ngayo istage sethu asinyakaza Into kamthandeni mfethu ngisho ngangena live namhlanje ebusuku ukuthi abantu abaphelele kuphi abagcwele umuntu osibambele inhliziyo ubusathane bakhe yabo umfana uphila impilo eqondile nje clean uyayikholelwa anayitapu akunakugazi lemfene la kuthiwa la uqondile nje la clean so lento ukuthi ngenze event emakhaya umthandeni summer experience kuhlanganisa nokuthi ngigcina amafa asemdletsheni ngigcina amafa ukuthi emdletsheni kwazalwa indodana kwazalwa insizwa noma iqhawe elifana nomthandeni umshovenkani kwabanenkani indlaba ephiya kaMambatha sebesola amadevana istress enginaso sisodwa esokuthi uMasondo uyedwa lapha kakhulukazi ubambisene nobhuti masheshisa kodwa nje kakhulukazi umzimba obukhulu ubhekene noMasondo elelo quality njoba ubona nezinto ezilengayo insimba zaphethe nazo nengwe ukubona kunengwe amaqubu lawa okay injobo le yangemuva yomqhele iqubulele elikhulu okufakwa ekhanda ukugcwalisa ukuthi umqhele kufuna uhlobe ube muhle udidla lolu luhlala phekwe edlaka kodwa lento okuthiwa idlaka nathi okay engivunulisayo la umbatha umbeje umbatha ushando kaNdaba cha shuthi kimi iwumalume lensizwa iyona le evunulisa indlulamithi kaZulu evunulisa isilo uMisizulu ade ngikhuluma ngakho kuqhamuka sekuzohlala la ngaphezulu mama ubhincile kube isinene lesi sakubuka lidlaka naso sinemisila yengo okay zokusibona singene kanje uze kunakho okwasemadolweni lokho kungena la nakho kwakhiwe ngengwe kwafakwa insimbi okay kube imbatha leli ilonela ngenhla elivala umzimba ngenhla kube umgeqo lo idladla lesi base originally
ingakho ubone ngathi imvunulo engibhinqile namhlanje yabona yakhazimula yabo ishayina njengenkanyezi ukuthi umnumzane kufuna akubali uhlonipheke umkhaya ibhande leli bese kuba ke amashoba lawa agena lapha einkhonyaneni kuzoba zihlakala lezi ukuthi zingene kanje kube amadavathi leli kube amaqakala ngamanye amagama nje alikho ilunga mawuvunulo kufuneka lingaboshwa ilunga nelunga emzimbeni liyafaswa linento yakhona bese iyagcwala ke imvunulo ngoba vele phela siwe singafaka ema-under amazivunule imvunulo uyifaka nje izwa awukufaki lutho ngaphandle under yethu njengamazulu umncedo ayazi kamadoda ukuthi umncedo yini umqhele sezingeni kakhulu umqhele futhi umqhele sengivele ngawuthenga nje umqhele akukhona ukuthi ngizovunuliswa nje ngawo ngizobonakala nje ngiqhamuka kwezinye indawo engisuke ngiyihlonipha ngiqhamuka ngofakile ngoba umqhele uvele wangifanele wangisetha wavele wawumthandeni nje ngifuna ngequpha bye senyo Hawu, awukusama hawu. so vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva baye behambe beyongithungatha ekhaya ngivuka lapha ehotela ehluhluka ekseni angilalanga ekhaya ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi makuzoba nomcimbi abantu abaningi baye behambe beyongithungatha ekhaya bese ngigcina ngishuthi iy'thombe ungagcina ngishuthi iy'thombe usuku lonke gcine umcimbi ungenzekanga anginawo amaphapha phezulu ngoba ngiyazi vele ukuthi ngighosti vele ngiyazi umcimbi uzohamba kahle yabo Awukusama hawu. Abesusa hawu. Shwele ibandla ngiyathokoza kakhulu ukuthi abadala wethu nezinsizwa ngiyathokoza kakhulu isikhathi ngiyabona sesidliwe umgodolo kodwa ngiyacela nje ukuthi sincenge silandelane kwenzeke konke usuku seliqalile akukho kunye nami indlela kunihlonipha ukuthi vele ngiqonde nje ngile seshunini ngoba sekuyibona sakho ngiyathokoza kakhulu zinsizwa engosomabhizinisi nje ihlanganisa impilo bese mayifuna nje ukudlala noma ukuchitha isizungu bese ithatha amaveni azo anamandla ezwathembayo nami ngagcina sengiyikhonza ngagcina sengizazi ngokuhlukahlukana kwazo ngoba ziyasekana futhi into yami zayiseka ekuqaleni ngathi mangenza i-event ama-4x4 ashaya ama-convoy ayemdletsheni Wasangilindi impi yongibeka kwakho qanyawo Wasangilindi impi yongibeka kwakho qanyawo Homina ngilindi impi yongibeka kwakho qanyawo nangu nosikhinkili usefikile uyabona intelezi yomcimbi kahle kahle hloniphe emdletsheni vele ufika nathawula sikhinkili mfowethu umtholo ngezandla mfowethu Oshuthi ke wasangilindi impi yongibeka kwakho qanyawo ngilinde impi yongibeka kwakho kanyawo ake ngiyasimukela isipho abantu abaningi babenza imicimbi baye belande inyanga izobethela noma belande umhlabelo bezochatha inkomo yomsebenzi ukuthi kuthiwa wenzela ukuthi amathambo ingathakatheki ngithi yabona banemikhuba eminingi abantu abanye mabethenga imoto bayithatha iyobhilwa ezinyangeni nami nginomkhuba wami noma nginomkhuba wakithi ukuthi mangenza into enkulu noma ngithenga imoto noma ngizoba nomcimbi omkhulu ozoqala kumele ngiqale emkhulekweni ngoba yona engikhuliswe ngawo ingakho uthola ukuthi ngisho kukhona okubi okufuna ukwenzeka emcimbini akwenzeki ngoba uvikelekile futhi ke nami intelezi yami yikho lokho ukuthi ngibiza igama likaJesu ngaphambi kokuba umsebenzi uqala bese konke kuhamba kahleke namakholo awumama bengikhulekise bekhulekela ukuthi wonke umuntu makahambe ejabulile
ingakho kuhambe kahle konke nami ke ngikholelwa la ingakho ngiqale ekhaya ngithola umkhuleko bese ngiyahamba ngeinsizweni ngiyokwavuma njengebhubesi ke ngoba uyazi nobaba ukuphosa kwenyathi ukuthi wangishiya ngikwavuma kwamhlaba njengale bhubesi uthola amagada amabili azovesivulela indlela straight ngathi ngidla adla abantu egcekeni kangakanani izithelwe kanje futhi ngibadla ngo5 days ngithe nje namhla lena ngitshele badlaleli elisebenza ngalezi zinto lithi manje wona kodwa kakhulu ayena ngiyamtshela nje mina ngiyayazi lesithethe yabona abantu kuzuwina abantu bafuna ukuchaza into ekuzobe sengathi lela yisebenzi ekubheka ithi madoda aqinisile sasahlwela ama security asahlwela semuva angcono lana isiminyaminya siyabonakala Funa ukubusisa imicimbi ungaqali bese kuba ukuhlakana ngoba uhlakaniphile khona unje yabona leyo nto leyo bese uphinde uba nenhlonipho ukuthi leyo nto ayingapheli uNkulunkulu ngifuna ukubusisa imicimbi ungaqali futhi into engiyibonile convoy imoto engaphezulu kwe1000 silandelana ziza la emdletshe lishisa leje la kodwa iqiniso lethu mfowethu sibusiso yakunika sona namhlanje mfowethu as a president of the federation I'm giving you all the blessings that you must be in charge of Maskandi music. Uyabona ukuthi lo mcimbi lona kuzoba ingqopha mlando yomcimbi lona uyabona ngibabona nje ubhuti 3 seconds bakhona lapha nje baphithiza nje ubhuti bendawo ubhuti bami so vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva ukuthi umcimbi uzohamba kahle vele zikamile njengamanje wena ngifuna ngequpha bye bye senyo lindile mamkhulu mahu wasendleleni Guys, I can't wait to perform. I'm really getting ready right now, and I'm so excited. Mwah.